Sanibonani guys, igama ngiqobeleni Mphathele Mazibela ekwababa angomhla ka-18 June. Unkosikazi kaDumisani bekade eshunqa bhe namhlanje ekuseni esho kahle ukuthi ngampela uMakaziwelakhe uthathaphi igunya lokuthi efike emzini wabo ezodelela amadodana akhe, adelele isibongo sakoMkhize emzini wabo. Guys, ushilo-ke uDumisani ukuthi ungamnaki lo, yambona nje nawe uyahlanya. Wathi cha, kumele impela awukhombe umuzi notshwala ngokufika lapha azodelela. Kanti no, ukusho konke nje lokhu usafuna ukubuza umbuzo onzima. Uthe awungitshele baba, ngampela wena wahamba waye eNatali wayolanda uBangizwe ukuthi-ke amoshe amalobolo kaZwelakhe. Wathi yabona-ke, ngeke ngifike ngilalela umbhedo okhulunywa unkosikazi kamfowethu, ngiphinde ngizolalela umbhedo oshiwo unkosikazi wami. Kanti nina amakhosikazi akaMkhize ningenelwe yini vele emthethweni? Hey, omane wahoxa-ke guys unkosikazi wakhe, kodwa enami imizindlo yokuthi hawu lo muntu lo wahamba busuku waze wabuya ngakusasa. Sikaba gwiqi sekufika uBangizwe uthi uzomisa amalobolo. Hayi cha, ngampela uyabona ukuthi ushade isigebengu la, kodwa phela-ke uyazama ukuthi ayithibe angavezi ukuthi uyalibona iqiniso ngoba uyazi ukuthi umyeni wakhe alifakwa libuya nodaka. Guys, akupheli-ke lapho. Hambile-ke uDumisani waya le kuMambokazi eyombuza ukuthi uthathaphi igunya lokuthi afike emzini wakhe azomdelela ngale ndlela amdelele ngayo. Uthe umncane wena, umncane kodwa indlela okhulume ngayo nami phambi kankosikazi wami ukudelela lokhuya. Ngampela umfowethu wayeboneni la kuwena. Wathi hey, uze ungalinge ufake igama likamyeni wami la. Wathi ngizolifaka phela, yabona wena isikhebereshe wena, isikhebereshe. Angazi umfowethu ngampela wayexhoshwe yini ethatha wena njengonkosikazi. Wathi ngikuqambela amangani mina ngoba ngisho iqiniso ukuthi wena ubukade ungafuni indodana yami ishade uBahumi. Waze walanda umfowethu Bangizwe ukuthi-ke awamise-ke lama-negotiation elobola. Wathi lalela la, ungathi mawukuthi usuyazwana nomfowenu ebese emva kwalapho-ke wena uzobhedela mina. Zwanani kahle kodwa hhayi ngegama lami. Guys, kuthe kusanjalo imimoya isakhuphukile phakathi kwabo kwabe kungena uZwelakhe. Bazama ukuyibamba bengafuni ukuthi abone phela ukuthi bayaxabana. Wathi hawu sanibona ekhaya? Wathi hawu yebo ndodana. Wathi hawu baba omdala, sivakashelwa wena namhlanje. Wathi yebo ndodana, ngithi nje angize la ngizoncoma. Wazi wamuhle umcimbi, ngisho amadodana ami umhlaba benonhlanhla, hhayi abawuvala umlomo ndodana. Wathi yebo ngiyajabula-ke, yawu baba omdala, yingakho nje njengoba ngizowenza lo mcimbi lo, yabo, wokubika ukuzibika kubantu abadala ebese ngiyakudinga ukuthi ube la eduze kwami. Wathi uma wakhe kodwa ndodana yazi akumele ngabe uyawenza lo msebenzi. Wathi uDumisani lalela mntanami, yabona wena ingakho ngikuthanda, uhlakaniphe kakhulu wena. Lo mcimbi loyo ungakhathazeki, ngizobe ngikhona ngizokweseka. Kubonakale-ke guys ukuthi-ke uMakaziwelakhe akajabule neze ukuthi lo mcimbi usaqhubeka. Guys, uthe ngisho-ke uZwelakhe esekhuluma nomfowabo omncane uMuzi esho ukuthi lalela-ke kunomcimbi engizowenza awukubika thina iy'ngane-ke zikama ngoba ubaba wahamba emhlabeni engasibikanga. Wathi hayibo, umtshelile ukhethiwe udadewethu? Wathi akhululeka ngokhethiwe, ushadile manje, vele isibongo sakaMkhize sisamthinti kakhulu. Inkinga inami nawe kumele sibikwe-ke nathi. Wafika futhi guys uMambokazi unina kaZwelakhe washo ukuthi mntanami, bengicela bandla niyotshela ubaba omdala wenu uDumisani ukuthi lo mcimbi uyakhanselwa. Wathi ngeke ngikwazi ukukhansela lo mcimbi ma. Wathi mntanami ukuthi wena awuqondi, uyabona nje mengase lo mcimbi wenze kuyobe kufana nanokuthi uthuka ubaba wakho uqobo lwakhe. Wathi usho ukuthini ma? Wathi uzobonakala njengesehluleka ubaba wakho, akangilobolanga mina, uhluleke ngisho nanokuthi abike iy'ngane zakhe, ngeke. Wathi eyi ma, ngiyaxolisa kodwa sengize ngabika emsamo ukuthi lo msebenzi ngizowenza, ngakho-ke angeke ngisakwazi ukuthi ngiwuhlehlise. Angifuni kuphinde kube khona enye into engizothi mase sengiyolobola uBahumi kuthiwa hawu awukwenzanga lokhu, awubikwanga.
cha manje sengi-right ngifuna ukwenza konke okufanele ukuze kungabi khona naneyodwa into ezovimba usuku lwamalobolo kaBahumi. Guys, waphoxeka kanjalo-ke uma wakhe uZwelakhe kazi yini le ayifihlayo. Yeyi, yazi sengifisa ukwazi manje. Ngiyazi kona iqiniso lizophuma ekugcineni kodwa ngendlela esengijahe ngayo guys, hayi cha. Kukhulu lokhu akufihlayo lo mama lo. And uyabona ukuthi lokwenziwa kwalo mcimbi ukuyobika-ke uZwelakhe kungase kuveze amanyundululu awafihla eminyakeni eminingi eyadlulayo. Guys, akupheli-ke lapho. uBahumi ngala uhambile wayokhipha abazali bakhe kwi-vacation. Nabo spa, bebegqoke ngisho amagawuni guys, bebotobotozwa, begeza izinyawo, bedla kamnandi e-restaurant. Bambuza bathi, Bahumi kodwa yini uspoile kangaka mntanami senzeni? Athi uBahumi no, ukuthi nina nama-best parents in the whole wide world, so ingakho nginispoila. Kanti u-girl no, unezinye inhloso eyiseceleni abangakazazi okwamanje abazali bakhe. Hey guys, hhayi-ke ubashiye khona lapho waye emsebenzini yena, utheme engene emotweni nangu uZwelakhe uletha-ke manje ubhuti omsebenzelayo lapha enkampanini yakhe uthi akaphuce uBahumi imoto yakhe. Uthi uBahumi, hawu wena uyiwashile imoto yami nje izolo, yini manje usufuna ukuyenza namhlanje kuyona? Wathi nikeza ubhuti loyo okhiye bemoto yakho nje kuphela wena. Nangampela-ke uBahumi waphuma emotweni wanikeza ubhuti okhiye bemoto, wahamba ubhuti wafaka upetrol full tank yagcwala athi nke imoto guys. Gcwalise uZwelakhe wathi mina soze ngavuma owami unkosikazi wakusasa hahambe e-petrol station eyofaka upetrol ngikhona. Khululeka. Wathi nje uBahumi, yazi ngathi ubuwazi ukuthi nginqina kanjani kwi-petrol station. Yabona nje ngihlezi ngizoyifaka upetrol imoto yami isinelambu elibomvu. Hawu kodwa Zwelakhe, kodwa khabazela. Wathi uZwelakhe angaqedi intokazi. Awukuhambe lapha ebhuthini uyithi gqebe ubone ukuthi khona. Methi uthi uyavula ibhuthi ugirl ufica inqwaba yamaflawa guys. Lamaflawa wahambe wodwa ahlezi umqhele lo. Yabona lesi sigqoko lesi asibuyise uBahumi esibuyisela uma wakhe, usibuyise back-ke guys ine style. uZwelakhe wasibeka phezu kwenqwaba yama-roses. Hayi mane wachazeka kakhulu girl, kwathi akamshade kusasa lokho kusayo guys uZwelakhe. Uhambile-ke nalomqhele-ke guys omkhulu o-orange wama kaZwelakhe wayewuthi gxi phezu kwetafula lakubo, walinda abazali bakhe bebuye kwi-vacation. Bathe bengena bebegcwele injabulo ebusweni, bephuma phela ukuyobotobotozwa imali yengane yabo-ke guys bekade beyispenda laphaya kwi-vacation. Bathe bethi, Bahumi nono, ukuphi? Wathi Bahumi, ngingapha. Bebethi nhla. Hey guys, smile simane sashwabana, wena wabona ibherunde yabo mase seliphantshisiwe selingaseyona ishape ekade liyilona before lifuthwa. Baphantshi abazali guys, bebona umqhele nje walapha kaMkhize uphezu kwetafula. Bayifunda incwadi ivaliwe babona ukuthi no, le ngane isibuyelene nalo mfana abangasamfuni kangaka njengoba waqamba amanga wathi uzoletha amalobolo kanti ngeke afike. Abamange nje bakhuluma lutho, bamane nje baqhuba nabo bawuthuba ekamereni bamshiya uBahumi ehleli nalo mqhele-ke guys wesigqoko yedwa lapha e-dining room. Uchaza kona guys ukuthi-ke ba-disappointed, very disappointed kuBahumi ukuthi how could she bring this man back into her life after what he did. They don't understand guys ukuthi hey, uthando olubanzi olujulile lunzima ukulithola, kanti uBahumi uyabona manje ukuthi yena usilitholile and akasafuni ugirl ukulidedela. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobelani Mphathele Mazwibela ekwababa angomhla ka-18 June. Unkosikazi kaDumisani bekade eshunqa bhe namhlanje kuseni esho kahle ukuthi ngampela uma kaZwelakhe ulithathaphi igunya lokuthi efike emzini wabo ezodelela amadodana akhe, adelele isibongo sakoMkhize emzini wabo.
guys, ushilo-ke.